Wazi ukuthi uyingane yomfana esazothatha unkosikazi igane. Ngiyacela ufike ungibheke laphana uMahleka Songiwe, angani noma ngisho kahleni. Umama nje osemdala ozofika kutshele ngokuthi isidwaba siyini, sisebenza muphi umsebenzi. Azaphinda azochaza ngesifociyo ukuthi isifociyo senza muphi umsebenzi kwingane esemadolobheni. Isidwaba senza muphi umsebenzi kumyeni wakhe. Isidwaba senza muphi umsebenzi ethungeni. Niyakhumbula mhla ngenza ivideo kule account ngayikhuluma indaba yesidwaba. Ngathola ukuthi baningi abafethu abangifonela abathi bona bahlaba imbuzi bakhumulisa amakhosikazi abo idwaba. Angazi ngaziphi izathu and uyakuchaza lapha ukuthi isidwaba sona samazaretha akuzona samazaretha, iphutha lelo. Susiko impilo kumuntu owenza usiko and ngiyithanda le video yakhe ithela abakholiwe nabo basindisiwe abadlule. Uzokhuluma laba benza amasiko. Hambani ngobheka lo mama nisazokwazi ukuthi nakhe imizi obaba omkhulu benu. Ngoba nizolenza iphutha lenziwa abanye abafowethu ukuthi isidwaba kuthiwa siyakhonyulwa. Ubulala imbuzi impela, uwenza icala komkhulu bakho, baba omkhulu bakho. Ukhumula unkosikazi isidwaba uthi uhambile usepitolo uthi uhambile ko-Capital uzathi uyajola ngapha emakhaya. Ngoba usumkhumula into okuyiyona yona amakhehla athi membona ambiyela ahlale kuyena. Uma benda baze beyikhumula idaba, baze bekhumulisa idwaba. Uqala ngani ukuthi amakhosikazi nizokhumulisa idwaba? Nqabe yangifonela ingichuma ngendaba yedwaba. Hambani uyobuka lo mama nimseshe. Angithi umanga angazi nama ngimazi, ngiqala ukumbona ku-TikTok nje. And mina ngenza into ngoba nakho umuntu ngimazi cha. Uma ngabe ekhuluma umuntu ephusile neshawo ngimphasa ngithi lo ngiyamthanda. Uma ngabe kuyinto engamsana futhi angikhomenti angisho lutho ngiyayithulela nje. Ngisho ngamention wathi hayi comment la khuluma ngikhuluma. Hambani ukubuka le ndaba yevideo yedwaba. Ngasho ngathi isidwaba susiko impilo unkosikazi. Awukwazi ukukhumula le yanto ukhumula unkosikazi wakho uzomhlabela imbuzi. Umhambisa nqunqunu egcikeni. Uhamba buze kokhokho bakho. Kuyicala mesedlule emhlabeni into oqala kofuna uqala ushweleze ukuthi wamkhumula isidwaba before umenzele umcimbi wesidwaba sakhe. Awuma wami ngiyabonga ungazi kodwa ke ngithi angibonge. Siyabadinga abantu abadala abakhulile abazothi noma sizingane ngoba mhlawumbe makukhuluma thina baphuma sibancane. Mase kukhuluma abantu abazingqala butho kanje kungcono bazokhona ukuthi bebone. Ngiyabonga mama ngethuba.